Encwadini kaGenesis isahluko sokuqala sifunda ukuthi uNkulunkulu umdali wethu oyisimangaliso wadala yonke into esezulwini nasemhlabeni wabe sebona ukuthi konke kuhle kakhulu. Wadala ukukhanya okuwumthombo wempilo yonke, wabe sedala umoya, amanzi, umsoco kanye nomzungezo okuyiwo weseka okuqhubeka kwempilo. Wadala umhlabathi nazo zonke izinto eziwusekayo, ezibonakalayo nezingabonakali. Wadala izitshalo ezinezithelo nezimbewu zohlobo lwazo. Wadala izilwane, wabe sedala umuntu ngomfanekiso wakhe. Yonke into ayidalile yayiyinhle, ikwazi nokukhiqiza izithelo. Ayikho into umdali ayidalile eyayingenanhloso, futhi konke ayekudalile kwahlangana kahle ngobudlelwane bakhona okuseyinto eyimfihlakalo kumuntu ophilayo kuze kube manje. Into okuyiyo ehlaba umxhwele ngomlando wokudala kwezulu nomhlaba itholakala endabeni esencwadini kaGenesis 2, lapho umdali akha khona insimu yokudla esempumalanga yase-Edeni eyakhela u-Adamu no-Eva. Genesis 2 verse 8. UJehova uNkulunkulu watshala insimu yase-Edeni ngasempumalanga. UJehova uNkulunkulu wahlumisa emhlabathini imithi yonke ebukekayo, emihle edliwayo, nomuthi wokuphila phakathi nensimu, nomuthi wokwazi okuhle nokubi. UJehova uNkulunkulu wayesemthatha umuntu wambeka ensimini yase-Edeni ukuba ayitshale ayigcine. Umdali wadala insimu yokuqala, wabeka u-Adamu kuyona ukuba asebenze kuyo bese eyinakekela. uNkulunkulu unguyena mlimi ngqangi. Kuleyo nsimu uNkulunkulu wafundisa u-Adamu yonke into okwakumele ayazi ngokudalwa kwezulu nomhlaba, ukusebenza nokunakekela komhlaba. Ngakho-ke kubaluleke ngani ukutshalwa kwemfino? Ngokungahlonizi kubaluleke kakhulu. Uma siqonda kahle ukuthi uNkulunkulu wasungula lonke uhlobo lwempilo ekhona emhlabeni, kumele sivume ukuthi umdali unendlela yakhe yokwenza izinto zenzeke ngendlela eyimpumelelo. Siyazi sonke ukuthi indlela ibuzwa kwabaphambili njengaye umdali wethu. Kunjalo futhi nakwezolimo. Kumele sibuyele emumva sibuke indlela umdali wethu adala ngayo izitshalo ukuze zikwazi ukumila lapho zitshalwe khona bese siyazithoba ukuze sifunde kuyena umdali wethu njengomlimi ngqangi. Ukudalwa kwezulu nomhlaba kuwuphawu lukaNkulunkulu ngensimu esempumalanga yase-Edeni. Umdali akawuhlanakezeli umhlabathi ngoba kuhlezi kukhona imfucuza eyakhiwe ngamahlamvu, amagatsha, izithelo, umquba kanye nokunye okunothisa umhlabathi. Okudinga ukuthi sikwenze ukulandela izindlela esikhombisa zona kusukela ekuqaleni komhlaba. Ngalezi zindlela esikhonjiswe zona umdali kumele sizame ukubukela kuyena lokhu singaphazamisi umhlabathi kakhulu, ube ngamasentimitha 2 nesigamu, 2.5 cm, ekumbozeni ingaphezulu lomhlabathi ngendlela esakuzungeza. Le ndaba ingaphezulu kwezenzo zobuchwepheshe. uNkulunkulu wadala umuntu ukuthi abe nobudlelwane naye, aphinde eze ensimini yakhe bese ekhuluma naye njengoba akhuluma no-Adamu emini bebade. Kungani umdali wezulu nomhlaba uNkulunkulu wakho konke enza lokhu? Yingoba phela wamthanda umuntu futhi kwakuyisifiso sakhe ukudala umhlaba ngokuthanda kwakhe. Wakhetha ukuba nobudlelwane nomuntu. Akukho silwane noma okunye okudaliweyo ngaphansi komthunzi welanga okunaleli lungelo. Umuntu wenza isono ngokudla esihlahleni sokwazi okuhle nokubi, okwakuyichilo kumdali. Lesi senzo saphula ubudlelwane obuhle phakathi komuntu nomdali. Lesi senzo saba nomphumela wokuthi u-Adamu axoshwe ensimini, futhi waqalekiswa ngokuthi uzosebenza ngezithukuthuku zakhe
ngalesi senzo. Asikho esinye isono esasiphathelene nozokulima ngaphambi kwalesi esenziwa uAdamu. Ngakho-ke into eyahlukanisa umuntu nomdali yiso lesi sono sika-Adamu esadala ukuthi wonke umuntu ophilayo alahlekelwe yithuba lokubusa phezu komhlaba okwakuyinhloso yomdali. Izindaba ezinhle ukuthi uJesu Kristu wehla ukuzofela zonke izono zethu ukuze wonke umuntu okholelwa kuye abe nelungelo lokuba umntwana womdali kuze athethelelwe izono bese futhi ebuyela kuyena. Kwabasekolose isahluko sokuqala ivesi le-15. Yona indodana ingumfanekiso kaNkulunkulu ongenakubonwa, izibulo lezidalwa zonke. Ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nokusemhlabeni, okubonwayo nokungenakubonwa. Ngokuba kuyizihlalo zobukhosi, nokuba kuyimibuso, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuyiziphathimandla, konke kwadala ngayo, kwadalelwa yona. Yona ingaphambi kwakho konke, nezinto zonke zimi ngayo. Yona iyinhloko yomzimba, ibandla lokuqala, izibulo kwabafileyo, ukuze yona ibe ngokuqala ezintweni zonke. Ngokuba kwaba kuhle kuye ukuba ukugcwala konke kuhlale kuyo, nokuba ngayo ubuyisane nakho konke, esenzile ukuthula ngegazi lesiphambano sayo, yebo ngayo, nokuba kuyizinto ezisemhlabeni, nokuba kungezisezulwini. uJesu ubizwa ngo-Adamu wesibili. Wasifela ukuze sikhululwe ezonweni zethu, siphinde singene ensimini esempumalanga yase-Edeni, sibuye sibe nobudlelwane nokuzwana nomdali wethu. Yikho lokhu esifisa ukukubona futhi kwenzeka kwa-farming God's way. Noma ngabe ingadi encane noma inkulu, kodwa sishintshe izimpilo zabantu ziphinde zibe nobudlelwane nomdali wethu bese izibusiso ziyachichima. Leli bhuku lakwa-Farming God's Way liyisizinda solwazi nelinezindlela ezisebenzayo okwazini ukuthi uma zenziwa ngokubhaliwe kulona zizoba impumelelo kwabahluphekile. I-Farming God's Way akusibo nje ubuchwepheshe, kodwa inhlanganisela yobuholi, ezokholo kanye nobuchwepheshe kwezolimo. Enika abantu abahluphekayo ithuba namakhono okuphuma ekuhluphekeni, okuyikho lokhu umdali ayekubeke ezandleni zabo naye bathembise khona ekudalweni komhlaba. Izwi lomdali lisemqoka kakhulu ezimpilweni zabantu, futhi ngiyaqiniseka ngokugcwele ukuthi ufunde kuleli bhuku izindlela eziyisithupha zokulima ngokomdali kanye nokwevangeli, njengoba kutholakala kwividiyo nencwadi yokuqeqesha nokufundiswa. Ningasebenzeli ukudla okuphelayo, kepha okuhlala kuze kube phakade, eyakunipha kona indodana yomuntu, ngokuba uyise uNkulunkulu ubekile uphawu kuyona. NgokukaJohane isahluko sesithupha ivesi la-27. uJesu wathi kubo, mina ngiyisinkwa sokuphila. Ozayo kimi akasoze alamba, nokholwa yimi akasoze oma. NgokukaJohane isahluko sesithupha ivesi la-35. Indlela yobuholi ibalulekile ngokufanayo nokwenza izinto ngesikhathi ezingeni eliphezulu nokungamoshi. Ungakulibali lokhu. Ubuchwepheshe bukhuluma ngokungatshali ngobudlapha, ingubo yomdali ukuze kube nesiqiniseko sokuthi konke okuthintana nemvelo nomzungezo kanye nokutshala kahle kuba impumelelo. Isu lomdali kwakuwukuthi umuntu aphile ngobudlelwane obuhle naye, alandele zonke izindlela zakhe. Lapha kwa-Farming God's Way sibagqugquzela abantu ukuba bangalandeli imikhuba emibi, kepha balandele eyomdali ongumlimi ngqangi ukuze sigcine imiyalelo yokwenza njengoba umdali enza.